Mase siyambona-ke umfelokazi loya uGugu. Isigaxa phela wenzani? Uyaphephetha ndizi ngekhemu. Shuthi nje ingakho loya Njabule ehlangana kanje. Ngezwamshini emfuna la uGugu, ngoba uGugu uyaphephetha. Athe sabhizi saphephetha kanjalo kungene ama-step kids akhe, iy'ngane zale ndoda ekade eshade nayo, njengoba esewumfelokazi nje iy'ngane zale ndoda ekade eshade nayo uSihloniphi. Zifike zimgive, kodwa naye akayibekile phansi uyayigiva, kuyagivanwa nje. Unesibindi sosathi imoto kababa uyinikeza umfana omncane onjabule. Khona manje kade kubatshazwa indaba ukuthi uthandana nekhehla elidala selize lafela wena ngabe ulisilelile. Usupapanyeka nomfana omncane aze awufanele nokubizana ngomama wena. Kakade vele ukungibizela nivele ngomama wakho. Unyoko kudala shona samfihla leni nobaba wakho naye futhi walandela. Intombazane ihamba ifuna ubaba wayo. Celeke isigaxa. Ambolo yaba balwayo.